So far that is why umbone the way bamdlalisa ngakhona angeke angene kukhona uShasha khona uRenas the way umbona so far angakhona umdlalo ofana no Lebu because uLebu manje ngibona ngathi frustrated. Remember Shane ukuthi uma uyi striker sometimes if you are not scoring or awubi nalento mhlawumbe ukuthi ube nama assist egamini kuyakwenza ukuthi ungabi ne confidence Shane. So umdlalo ofana no Lebu akazama ukulungisa lento yokudlala ibhola kucala before angafuna ukuthi anikeze Sundowns amagoli. I know ukuthi uqashelwe lokho ukuthi kumele score amagoli but bheka ukuthi Sundowns idlala kanjani Shane because ungambheka manje ibhola mangamnikeza enyaweni sometimes kuba nzima for yena ukuthi receive a pass uzowaluza lawo mabhola and sizobona kwangathi uyasiminus egamini so aka focus mhlawumbe ekudlaleni kwebhola kucala but akwazi ukuthi udlalela kuyiphi area because mina into engisho ngayo ama area ball I know ukuthi uzosinceda kakhulu especially mangabe sidlala ne team ene physique ena everything lapha emuva you need abadlali abafana nabo Shasha just ukuthi sometimes kumele babhulishe because kunama second ball angalenda la khona mhlambe kube khona no contest emoyeni la second ball mhlambe silithole silivalele neteam but so far angiboni ukuthi ithuba uzoba nalo ukuthi angayithola ichance kukhona uShasha kukhona uRenas up front kuMamelodi Sundowns. For breaking news, go to itiskitimes.co.za.